Ingane zami siyagijima kakhulu. Sibonile sonke. Abanye abo. Right. Hamba ufunde ngokusho kuthini phezulu. Hayi asifundeni isikanya sisho sonke. How to become isoto. Thank you. Yabona ke wengane zami kuyashesha kuzikini. Sithe izinto zu3. Asilalele. Indlela yakho ebheke ekutheni ube isibotho nansi uzwe wenze introspection uziseshe. Safunde esikoleni kwakunengoma ethi session mzalwane udume kanjani singakafika isikhathi. Yes. Njengamanje into ozoyenza uyabona nje mawusekhaya khona ozela esikoleni kade golozela umzali. Step 1 obheke kube nesibotho. Ucabanga ukuthi wena uba isibotho kuzoqala ezintweni ongazenzi. Lessons owena. Step 1 ukugolozela umzali. Noma ngayiphi indlela. Once waqala ukugolozela umzali, indlela yakhe isiyiqalile first step obheke ekutheni ube isibotho. Right. Number 2 uhlala esitolo. Lapho sebeyabazi ukuthi abantu bahlala esitolo angehleka bona yani. Right. Bamba. Sizokhuluma njengabazalwane laba abashumayela ematendeni sithi bamba. Right? Abantu abafundisi yabo. Hallelujah. Bamba. Uma kuthiwa ekhaya hamba esikoleni, ukhona uthunywe esikoleni ongekho la ohlele esitolo. Ungasahlala naye ngoba indlela yakhe isiqondilena useku step 2. Funa nje masehlele uniform esitolo noma esemall ngesikhathi sokufunda ne-uniform yesikole yala amabuye ehlele uniform ngale kufundwa ngale indlela yakhe iqonde straight. Masamphazamisa don't interfere with him or her. Right. Number 3 ukugolozela uthisha. Usufikile ke esikoleni usungaphakathi njengoba esho ngumfeka ethi i-homework qala manje ukho lohohoza indlela yakhe isiqondile straight. Indlela yakhe straight washo uBrenda Fast wathi indlela yakhe straight. Indlela yakhe straight ubheke khona ekubeni yini isibotho. Asambe siyobheka Hlala etoilet. ngike ngasho ngithe uma uyabona njoba sila kwi-assembly khona ongekho la ose-toilet. E-toilet akuyona ndawo ukuphefumula leya ayikho i-oxygen lapha kune-nitrogen ne-carbon dioxide angeke phela kusho ukuthi ingqondo yakho ayifuni into ene-fresh air ufuna zonke lezi zinto ey'ngenangqondo zigcwale la njengoba uhleli nge-toilet uhleli uziyobhema e-toilet iyasho ukuthi la ikhanda lakho vele akho lutho ku-empty vessel empty house to let akusahlali muntu la ikhanda lakho akithi ikhanda lifana namabhilidi yabo kunama-ofisi linjenge yabona i-DSTV yabona uMulti Choice yabona kunama-disk lawo yabonke le channel nale channel ikhanda njalo wena khona i-channel engekho lutho nje ku-empty hall House to let akusahlali muntu yikho lokufuna i-toilet ma ungena kuyela ikhanda lakho manje niyayazi lento kuthiwa i-echo noma isaho niyasazi isaho i-echo ma ungena ehholo ukhuluma uthi ikhanda lakho njalo ke line-echo linesaho nje akho lutho yikho ufuna ukugcwalisa nge-carbon dioxide into esindawo uyifake lapha. Right, uhlala etoilet asambe bullying. Number 5 ubullying. Uyakwenza lento yokuthi ke khona ingane oyifikisayo wena la esikoleni. Khona ingane othi wena azikwenzela i-homework. Khona ingane othi wena azikuphathele isikhwama sakho. Khona ingane wena othatha ukudla kwazo wena. Khona ingane oyiphucima. Khona ingane wena osuthumele nabantu bangaphandle ukuthi izona ezokudayisa isinsango. Khona ingane eyidayisela wena insango la. Onke lama drugs adayisa kunobhuti abahleli ngale abahamba ngeemoto ezinkulu ezinhle. Basebenzisa nina siqalileke wena uthumela ingane la ngoba wena vele unamandla uyaziwa uyesatshwa kini futhi kunesibhamu obhuti bakho bazizoba namagama athize kanti lawo magama obhuti bakho alikhe lakho phakathi lalela iyaphuthuma la emhlabeni ufuna uzo-occupy ispace sakho occupy ispace kabhuti wakho nesikababa wakho Number 6 ukusebenzisa izidakamizwa. Nakho ke ukusebenzisa izidakamizwa
le nsango ayibhemayo, le cocaine ayibhemayo, lamagwinya lana enziwayo somewhere afakwa izinto, wena uzowadayisa la esikoleni ube wazi, uzonika ezinye ingane ube wazi, vele usondelene nobani, ne-police station, usondelene nobani, noMadlamini. Into ezokwenzeka la, bazokugxavuna, bekuse-police station, ungene ngemuva, ama-fingerprint, athatha ama-fingerprint, bese kwenzeka lo. Ngeke uzuyinake futhi, uzoyibona wena, usuqedile esikoleni. Usuqedile esikoleni. Ngifuna senze le, before siyokwenza ama-fingerprint. Ngicela anonymous. Ngihamba no-anonymous-ke, ngizoma ngapha. Anomazi. Anonymous. Oh, mana lapho-ke anonymous. Ungasondeli. Kuyashesha wey'ngane zami. Hey, futhi ukuthi ngiyisikhathi asikho. Ngihamba no-anonymous. Lo anonymous umlalele kahle. Angifuni ukuthi hawu, ngoba izinto lezi esikhuluma ngazo is very sensitive ezenzeke kuyena empilweni yakhe. Uqale ubehamba le ndlela yena. Indlela yakhe yonke le. Lalela ngane yami. Le ndlela le, hayi, le ndlela uma uyihamba ngicela ube ngapha eMadlamini, kwi-police station, ngicela uze ngapha eMadlamini. Lalela, ngifuna ukuyihambisa nje namhlanje. Yabona le ndlela le uma uyihamba ngane yami. Uhamba yonke le ndlela le, uze kubhalwe lapha congratulations, usuyisibotho. Uma usuyenze yonke le. Le ndlela uma u-congratulation wakhona ugcina ngapha, lona i-police station. Ibona lapha bakufaka ngale ngemuva, thatha ama-fingerprint. Anonymous, uphuma ezandleni zala. Say anonymous. Anonymous, sizothi nje 1 2 soyikhuluma kanje. Yini yake sisikole? Indaba yecathulo njoba namhlanje ngimnensizwa elayiceleni kwami yakwaMfekayi esebenza ngecathulo. Wawungenazo icathulo wagive up esikoleni? Ya, ngagive up, ngabona ukuthi kungcono ngithola ithuba elinye, ngitshethi mhlambe kunokuhlakanipha phakathi engingakwazi ukuthi ngisheshe ngithole icathulo. Imuphi umzila owawuvula leli thuba walivula? Akithi kunemzila. Imuphi umzila owawuvula osheshayo? Ngavula umzila wenkunzi, ukuphatha isibhamu, ibamba inkunzi, ngavula umzila wokubulala, ukuthenga. Ngane zami, ibambe ngane yami, bambe. Hayi, akusona istory thina, akusona istory lesi, akuyona fiction, angani fiction, akuyona fiction. Lalela ngwenya, awutshele ingane ukuthi imkhakha yayi-2, khona umkhakha wenkunzi, uqale ngenkunzi. Batshele uqale ngenkunzi. Ngiqale ngenkunzi mina, ngiphatha isibhamu, ngibamba inkunzi, hayi futhi inkunzanyana nje. Yes. Kodwa ngilaleleni bakwethu. Angidlali la, lento engikhuluma ngayo akusiyo into engiyibonile noma engihletshelwe ngayo. Mhlambe nina njoba nisela abafana bami, njoba ngizokhuluma ngabafana futhi kakhulu. Njoba nilani nanisebancane kakhulu. Uhambo lena nilazi bafana bami lihamba liphelelephi. Ngoba njoba ubaba enimuzwa engibuza ngalendlela. Mina ngihambile uhamba abazali bengithume esikoleni njengani. Kodwa mina ngifike ngahluleka noma bekuneyinkinga beziza ngemuva njoba ngikhuluma ngecathulo kokuqala. Okwesibili, ukungalaleli lokho enikwenzayo. Kanti inhlonipho ibalekile bafana bami. Njoba nitshelwa yimina, nitshelwa ngokugcina empilweni embi. Lokho kufanele ngikwazi. Ngoba ngapha ukanti ngeke uzufike uyoba nenkinga. Thank you. Usuka yezwa ukuthi usukaphi. U-first grade wakho ubamba inkunzi. Buke mina. Yebo, ubamba inkunzi. Yebo. Wayekelana ubamba inkunzi wangena kulona omnye umkhakha. Bekunzima kakhulu enkonzini ngoba nayo inkunzi inkinga ifuna uconnection. Uma ungenawo connection uzovela uyingenela nje phakathi kokuthi ubuye uyithuna, phakathi kokuthi ubuye ulimele mhlambe isinqeke or mhlambe usuboshiwe. Ngifuna ucacisele lengane le ukuthi le eyeke isikole ezoyeka isikole lesidayisa insana. Ukubamba inkunzi ubambani benenzani lapha manje bamba inkunzi? Inkunzi kushuthi mhlambe siba bo4 noma sibe u3 kube khona usemotini oyi1. Yes. Bese siphuma thina sibathathu sihambe siyobamba inkunzi la sikhole connection khona ukuthi kunemali engaka. Yes. Sife siyithathe lo mani ngebhangi ngenkani. Yes. Sihambe futhi emva kwalo Samsung emotini isithathe imoto sibeka la siphuma khona. Yes. Kodwa kunomthelelo omubi nesiphetho sakhona sikuhlungu. Bamba sise etendeni lapha. Ngifuna ukuzwa uyekelani ke manje ubamba inkunzi uze kulena yini lesongela kuyona yesibili?
Hawu, Angathi phelile ihambile hawu, ngeke ngithule le. Ngeke ngithule le. Ayisengikhandile. Okay. hayi ngathi usekhandile umfoka Mfekayo. Oh, bese sithi suboshwa amaphoyisa. Ngoba into yokuboshwa le nto yakho. Right. Awusho. Yeah. Right. Sifuna ukubamba nje. Usungena kuphi kumkhakha ke? Sengena emkhakheni wokuthengwa emarenki. Lalela ke. Awusho ngegama lakho usuba yini ke? Nkabi. Lalela ngani zami. Lana simi nobhuti onjani? Uqale u-first grade, u-grade R wakhona. Ilokhu kubamba nje untshontshe izinto ezincane, untshontshe bese uyakhula khona, bese ke uyobamba inkunzi wenza ama-heist. Yabona? Usephumile ke lapho. Usuzoba inkabi. Yini ekwenza ukuthi usuke ngalo uzoba inkabi? Yini ekulula ukuba inkabi nokubamba nje inkunzi? Kulula ukuba inkabi ngoba uthatha isibhamu sakho uhambe wedwa. Ufike ukhulume nalabantu okhuluma nabo erenki bekutshela bazokunika isamba esingaka. Yes. Uhambe wedwa uyokwenza leyo nto leyo kuye nalezo samba sakho wedwa. Hayi nalabantu abawu4 bengibabalo usuzokhatha nabo. Cha, eyakho wedwa. Okusho ukuthi uma usuyinkabi usiyaspecialize. Isuke phi njalo, isuke kuwena ungafundi esikoleni, izwe ukuthi ilinkabi wena ungafundi esikoleni. Awusho-ke usugwetshiwe waboshwa iminyaka emingaki? Wagwetshwa iminyaka emingaki? Inkantolo yangigweba iminyaka u49. Bamba. Hey. Bamba. Hey. Wengani zami. Ngiyazi niyababaza kodwa ukhona omaziyo wakini uzogcina lapha. Mhlawumbe ngesiphinde simbone. Ukhona wakini oboshiwe. Ile ndlela. Nibabaza kunalutho ubabaza. Kodwa bese siyabuya masishana ke. Lento sifuna ukuhamba nayo. Angifuni ukunisabisa sisabsanda. Yikho singakhulumi ngezitora, ngikhuluma ngengane kwayo. Mina la ngikhuluma khona ngikhuluma ngento engiyaziyo, ngihamba nabantu abawazi umkhakha. Udadewethu uzokhuluma ngesiphoyisa into ayaziyo. Mina ngikhuluma nge-road safety into engiyaziyo. Lona ukhuluma ngomkhakha sohambeni. Useve emingaki iminyaka? Uhlala ejele iminyaka emingaki? Kusho ukuthi kule minyaka u49 ngaseve iminyaka u17 ngoba ngigwetshwe ngo2003 ngaphuma ngo2020 August 20, 17 years full engu7 ngaphakathi. Ngase ngiphuma ngoshwele njengoba ngisayina. Namanje akaqedwe usasayina. Indaba ayikuphi? Siqale esikoleni. Right. Nakho ke ngicela uphendule lo. Manje nje kanjalo mfowethu. Ukuze lento izohamba izoshesha nje. Iyashesha. Khona leli bhodi lelo liphakamiswe lokhozi usheshe nje. Wengani zami. How to preserve your fingerprint. Yezwa sithe ukuba isibotho uzokufaka la e-police station bese ke indaba siyaqala ke la. Ngithe ukuze uphumelele esikoleni kufanele ini ama-fingerprint akho akhuluma istory ehlangana ne-certificate sakho, ngathi medical report ikhulume ini, istory esikhuluma nani ne-certificate. Nansi ke into, how to preserve your fingerprints. Right. Asisho i-definition. Le definition uchazwa kuma-fingerprint la akhona kwamaphoyisa, akhona kwa-Google, akhona kwe-dictionary, ukamsweni. Yini ama-fingerprint? Ngokukamsweni. Ama-fingerprint ayi-pin code yempilo yakho. Susiphethe certificate ngapha. Ama-fingerprint mayiphika ngeke kuvuleke. Ngikhuluma ngaloya, ngeke azaqashwa ngisho sethanda. Bambe. Angimfungeli nangu nje ingane anonymous nganentshela ngeke azaqashwa ama-fingerprint akhe agcwele la. Right. Ayiphin code yakho ngoba aqondene nawe wedwa. La ma-fingerprint apha idubula khona abantu ebulala abantu awakhe yedwa. Right? Imfundo ayihambi yodwa, imfundo ihamba nama-fingerprint ayimpumelelo yakho. Angithi sesizwileleke. Ukuthi yonke ke lento yokuqala la ube isibotho uze la izovala impilo. Asamba. Ezinye zezinto ezenza ukuthi ama-fingerprint akho masingasakhulumi ngaloku bugebengu, sibhake kancane ubugebengu, asibhake. Ezinye zezinto ezokuletha e-police station, sexual harassment.
lokhu umpansa ingane yentombazane, lokhu upansa ingane umfana nempansane isiqalile sexual harassment isiqalile. Abanye kunezinto abazenza lapha ema-bathroom ema-toilet. Lezi zinto yabo ngabe uyipansa esikoleni, ngabe umpansa ngaphandle kwesikole, kodwa nomuntu wesifazane akathintwa. Akathintwa noma kuphi, hayi ukuthi khona la ufuna umthinte khona. Umuntu wesifazane uzogcina futhi thina sikhule umuntu wesifazane engaxhawuli. Sekufika manje la kuthiwa khona usiyaxhawula. Wayengaxhawula. Yayingeke i-sexual harassment sasingayazi kodwa wayengaxhawula. Wawuhlanganisa ngezandla uthobe ngoba umuntu wesilisa kunezinto before ezemsebenzini noma ahambe mayizogeza isandla sakhe siqale siye le emanzini bese yageza. Yikho lokungavumelekile ukuthi umuntu wesifazane ngoba ungamthinta avele ikhalenda ayishintshe same time. Angani manje ngizwile yini? Okay, angitshele ngesizulu. Mina mangigeza ngifike ngigeze ngabe ngigeze eshaweni ngabe ngigeze ebhavini kodwa ngizothi mangiqeda bese ngigeza amanzi okugcina azoba sendishini. Yabona indisha kakhulu le ndisha encane ngizofaka khona amanzi abandayo bese ngifaka into engizothi ngiyithini yabo ngithi yabo right ngithi isandla siyele right lalela kahle ngane yami bese ngiyageza ke mase ngigezile ungenzeka ukuthi mangizohlangana nomuntu wesifazane inesinde umuntu wesifazane mayisindwa ke kuyashesha ukuthinteka eindawo ethize avela ngene einsukwini zakhe lezo zinto zakuyesho yikho lokwangavumelekile ukuthi umuntu wesilisa axhawule umuntu wesifazane lethe alone ke leyo phagana olunye udaba nje ukuthi ke indoda yonkonkoshela umfazi womuntu into ngomuntu olunye udaba ngo lalelani ngani zami lalelani ngani umuntu la adefaka intelezi yakhe yona izimpi zakhe usebamba umfazi womuntu avela ngene einsukwini same time ephuma kuyona ikhalenda uyaningene kuyona ikhalenda. Be mindful ubona ngakho ngisho uhlele eklasini uhlele umfana osindayo thokuthi hawu insuku zami sengiqedile ngaphina ngathi there's something wrong zama ukumove away ushintshe idesk olunye udaba la ngolunye usuku. Ungazimbandakanya nokuhlukumeza ngokocansi noma ngabe kwaluphuhlowe ingane zami ngoba lokho kuzogcina police station bese ke uyohamba le yandlela. Nazi indlela ngiphethe leya. Bese ke kuzoqhamuka ubaba omfekayo athi uzokunikeza izicathulo siyamenze ukuthi ke unga give up ngoba nakho ungabinazo izicathulo ke shaye self esteem ingane ishone phansi igcina ibona ingafani nezinye izingane lolo daba othi shafuna bekhulume lo baba omfekayo. Right. Bullying sesikhulumile ngebullying bakithi esilokhu siyiphinda ngoba uyazazi ukuthi uyibhosa kodwa lokhu bayibhosa kwakho uzogcina la nanga uzogcina khona nansi police station esikhaleni police station. Drug abuse and drug trafficking lento ke vele sesikhulumile uphatha amagwinya la uyawazi ukuthi awupoison kangakanani ezoma wakhe ezosisi wakhe ezodadweni ezosibani bale ekhaya umuntu okhohlakela omdala ofuna uzokona izingane ikusasa lezingane ngoba lana kunina thina sibheke ikusasa siphela asibhekile abantu abazosidanisela ama-drugs vele azobuya azothi azongena kulezinto eziwu-3 ingane yami ukuthi ke medical report your fingerprint bese uba certificate sakho. Asikakhulumi ngalona ozoyifilela nje ngezizathu zakhe ngoba ehlala etoilet asikhulumi ngalolo daba besikhuluma ukuthi usuphasile kahle bese ubanjwa yini medical report nani nama fingerprint. Othi sibona children trafficking wena ngane ngozala ngane ngicela ube la ngane right ngozala mfana ngozala nansi into ezokwenzeka ke ingane zami lo uzumela baba uzumela lona wengane zami sengiqedile mina lona ubhuti lo phaka amabhuti ubhuti oneyimoto lo hamba ngemoto lona uhamba ngeyimoto ezinkulu la esikhaleni umele bonke labo bhuti abanamandla abala esikhaleni abadayisa ama-drugs abanye babo abaphila ngempilo esingayazi uhamba ngeyimoto ezinkulu lo lona wenza njani ufuna lengana ngethi lona ngoba unemoto enkulu uhlonishwa yilo lona uyafunda lona uzothuma lo ukuthi azobiza lo uyezwa lo uzomthuma azombiza kanti umama kalo umboni nangu umama kalo ubaba kalo nangu umbonile ukuthi endlini ukhishwe ubani ukhishwe yilo
embizela lo. Kanti lona uzomthatha lo. Ngabe uyomsexual harasser noma uyamtrafika ahambe lengane ingaphindi itholakala. Kodwa umuntu wayikhipha ekhaya ubani? Yilo. Besenza njani umzali lo mzali lo? Uza lapha police station uhamba ngemoto yakhe BMW na. Uza lapha police station ingane yami ayikho yathatha lo mfana ngabani mfana mswami. Umfana kwaMngomezulu enwathatha ingane yami ula police station bashaya iveni Rosa useyaphike manje lapha evenini ungena kuphi ngeke ehlale front seat ngeke abe yipassenger uzongena ngemuva eback seat useyaphike manje babemfaka ngemuva uthatha isimo salo ngoba sengemuva uthatha isimo salo ngoba once ungena evenini ngemuva nje usuba umsimo sikalo usuyogiqa right sebemthatha uginqa ithupha thatha ama fingerprint right semthathileke wangena ngale wathathwa lona abasekho lo akekho lo hamba nangana abaziwa lapha nango sele sitikile usele nomzali kalo usele nansi police station into ezokwenzeka kuzokwenzani futhi lo uzothathwa ngani ngehuman trafficking wathathwa washushubisa mhlamba tholakale lo esiwashona lo uzothathwa lo uzothathwa eseyokhomba akamazi cabanga lo akamazi lo kodwa bebizwe ngebhudo thizini kodwa uzothathwa lo usiyothatha abameli ke ethatha obani kodwa amafingerprint athathiwe njalo amafingerprint uzobuya esikoleni later ke sithi uyabuya ke late ecala uyalwina ngoba vele yena wayibiza abameli bahlakaniphila ke bakwazi ukukhuluma right kodwa usiyabuya usezoqhubeka esikoleni noma usedelay kodwa aqhubeka phasi uyakhumbula ukuthi sekungene ngemuva evenini useyakhohla kudala ukuthi wakungena ngemuva useyaphasa ke mase tertiary UKZN UJ uphasile wenza lezi izifundo futhi ezinzima ovela uqashwe manje ngesikhathi eqashwa angithi mabeqashwe baqala ngokuqasha begcina ngokuvetha awu isitifiketi sakhe siyavuma wala uyabuya 3 months later down the line kuthiwa ama-fingerprint akhe wake wathatha ama-fingerprint esikhaleni police station umsebenzi wesuphela kanjalo angifuni ukubona ngicela uqhubeke la ngigcine khona isikhathi asikho wena usuboshiwe wena lona useyabuyela ke manje ngoba vele leyanto into yakhe isibhedile useyaphinda futhi uyojoyina lo sethi emhlabeni ngihlulekile umhlaba ungehlule useyoba inkabi useyorobha abantu noma uyi-IT noma wenza i-white collar crime yabona baba abashalele lobugebengu bamakhompyutha behleli ema-office usuyidlalela khona ngoba uhlulwe inakahlulwanga isikole uhlule ukumaintaina ama-fingerprint upreserve ama-fingerprint medical report bese kuba academic record yakhe khulume into efanayo angishiye emaphoyiseni